phela ntombazana. Akangithuma isekhona nje ubona ngezulu. Lishintshe. Ubona ngezulu lishintshe. Hayi ngiyabonga ntombazana ngokufika uyeza. Hayi ngizokubona ntombazana. Ya ngempela. Ya bye. Umama nje washike phela loyo ngala. Sasiphumile isikole. Ake ngimlinde. Ntomkamfelase kunjani? Webuke kukhathazekile kwenze I njani? am not good. I am not good at all. Hawu, ntombazane. Ilezi ingane zala ngifundisa khona ntombazane sezingehlule. I really don't know what to do. Ntomkanswazi, kwenze njani manje? I even told the principal here today. Today, I even told the principal. Manje, what do you have in the Tupperware? Hayi, amakhekhe nje lawa ngwaphiwa uMamsuka base. Akabhaki umamsoka base kulezi insuku. Phela kuyena njengama